South Africa senibingelela kuSingapore khona ngendawo ngibingelela ukuthi ngomkhwanazi labo hlangana ithuleleni organization ngaphansi kwengosi esihloko sithi ke abantu bayagula sike no la sikhona namhlanje ke singapha eNanda endaweni ebizwa ngokuthiwa ke seAfrika esigcineni sakhona ke emgwaqweni ethiwa ke uMnyama Road singapha ke ekhaya lapho na ke konondodakazi wakhona ke ogulayo ukugula okumphethe osekuze kwakhona ukuthi ke ayesokumelaphi wendabuko thizeni khona endaweni yaseNanda engathi ke kusolakala ungathi ke wagcina emjova ngomjovo thizeni engathi umjovo wezinja owagcina kusumgulisa kakhulu kodwa ke okhona udadewethu ke yena ke singaye ke uzobe sechaza kanti kukhona ke futhi ke noma umncane wakhe noma umzala wakhe ongale kwena omdala kuzokwazi ukuthi ke asichaze ukuthi sikabani la sibize lokuthina asiqale ngaye sawubona sisi Yebo. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sikabale ekhaya Kagumede la ekhaya. Okay sikephi nendawo Isagumede eNanda. Kephi nenanda eAfrica. Okay ayingize kahle Yeah. Okay sawubona sisi Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Aphela bani egama Thokoza Gumede. ubona isibizele wena Yebo mina nginibizile. Okay ake siqale ngale ke sibizelwe la ekhaya Umntwana uyagula sekunesikhathi nje egulile. Sesiside ubesephuma na kumuntu obesezama naye kumlapha nangesebuye sengakwazi ukuhamba sekunethumba nje elikhulu engathi libolile. Uthi wajova la kade lashwa khona ngomjovo ongathi owezinja mesho yena. Uphucine sekubaleka ngokweqa ke khona ngoba impahla zonke zikhona zisale khona. Angazi naniya khona ke lande impahla Cha besingakayi ngisaqala ngokuthi simhambise eklinikhi ukuze ezolashwa leli thumbu balisikile. Singaqhubeka ma Ngoba de singakwazanga ukuthi siye besiqale sesazama ukuthi silaphe ithumba leli lakhe eligcwele esinqini. Lisavuza nje kusehla ngamlenze namanje. uphethwe yini ize nimusa lapho nje ujova khona ujova khona kwakuyena emphethe Uyancipha amadola awasebenzi bese seyenje ngisho ebhedlela yonke indawo bathi akanalutho kodwa abazi naye ukuthi inkinga ngephi. Sase sabona ukuthi bathi abantu into yesintu bese simnyisa kumuntu wesintu. manje umuntu wesintu ukufundela ukujova abantu Ilokho nathi okusithusayo esingazi. okay ake sizeke yena Nkosi yami sawubona ke sisi Yebo sawubona. kwenzakalani sisi Amadola amayaxega umzimba wonke uyakhathala angikwazi ukwenza into esindayo angikwazi ukuphatha into esindayo ngiyawa nomnini and umzimba futhi uyancipha nevoice yami mangikhuluma igcine sengazi ukuthi isiyasha and futhi akudleki na kahle ukudla sengidla isikali esincane ukudla futhi kubuye ngikubuyise kwesinye isikhathi noma ngiphuza amaphilisi nawo amaphilisi nawo abuye angisadli nje kahle sengihlezi ngomuntu okhathele. Kuqale nendani Ngiqala ngo-2022. bathina udokotela ebhedlela awuzwe emaklinikhi Emaklinikhi ngahamba kosiko Magandi ngagcina eDenton bangijekha yonke into HIV yonke into bakuthatha amagazi zonke iy'ndawo emzimbeni wami bethi bashekha zonke izifo ezikhona nje emhlabeni bathi yonke into yami normal banginangisha iphepha eliveza ukuthi yonke into yami normal kuzo zonke lezi ibhedlela sengiyihambile kuvele ukuthi yonke indawo kunormal yonke into. so ukuthi ke uye kumuntu kufika kanjani lapho Kufike ngoba sesabe ibhedlela zonke sesigcine lapha eDenton sacabanga ukuthi shuthi ke into ezezulu sithi nabantu besho kanti nasicabangela kuzona into ezezulu sathi asike sisinda basibhedlela sithi kuyimancane sizame ukuthi siye kumuntu wezulu sibone kona sohamba kanjani. Mangifika kumuntu wezulu loyo umuntu ke athi uyangilapha ngendlela ngilapha ngayo engibuyisa imbiza zingophisa kakhulu kuphuma nje izinto nami engayiqondi like igazi ephuma mawala ngale ndlela nami engayiqondi nenyama enkulu mase angiphuza imbiza lombiza leyo nginenkinga ngalokho and futhi bengingasawuboni nomehluko nesithi ngihlala khona nakho sekwenzeka ke esengijova umjovo usangiphathanga kahle mhlawumbe. ufika kanjani la ekujova khona Kufike ngokuthi athi mina kuzodingeka ukuthi ngisebenzise umuthi wakhe umuthi ohlanganiswa nomisi
lo muthi uhlanganiswa nobisi uzomele ungene ngemuva like ey'nqeni. Uma ungena ngemuva ey'nqeni so la kuchatho umuthi omncane kakhulu uchathweni umncane kakhulu ungakwazi ukumabe uthi uyaputshuza ukuthi uphumele ngaphandle. So wathi azizamile ngale ndlela noma ujovo yona izokwazi ukuthi yenze izinto zibe lula. So nami ngase ngajova kanjalo khona phela izinto ey'ningi vele nami angizazi into ezizulu. Ube bajova nabanye abantu abangaphambili noma beqala ngakujova? Angazi because mina kuphela umuntu obade khona kulaba abade bekhona abanye nabo beney'nkinga zabo ey'ncane kunezami kodwa bese beyahambile khona. Umjovo onjani ekujoba ngawo? Umjovo nje uyazi imjovo asey'bhedlela yazi? yebo ngiyazi kodwa la angiyazi kahle hle ngazi Cha ngisho ukuthi isendlela yakhona uyayazi imjovo ngisho ukuthi ile emncane kanjani ngokuhlukana kwayo ngalithi. like inalito ethomakulwana leya akuyona le encane kakhulu inalito nje ethomakulwana. Bese kuthi la kungena khona-ke emuthi khona kwangakanani? Kwakuyisinja nje lenkulu isinja le wazi ukuthi ubone ukuthi umuthi ofakile ugcina ngephi nendawo inenkulu syringe akona le encane le lasemaklinikhi isinja yakhona inenkulu. Wakujova esinqeni? Yebo ngijova esinqeni ngahlala-ke ngamtshela ukuthi lento le ayingiphathi kahle ibuhlungu iyafutha. Ngilokho ngimtshela ngithi hhayi yabo manje sekubuhlungu kakhulu manje elibelithi hhayi khululeka uzoba right khululeka uzoba right lala uzoba right amaphesenti uzoba right amaphesenti ungaphuze ngibone ukuthi akubi right alokho ethi khululeka uzoba right ngithoba angimothi angikho right nakho phela ngabona ukuthi lo muntu lo anginakile kahle kahle ukuze ngifele la ngabisane ngazama indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphume ingangibone ngibaleka ngabuya ngisala ekhaya. Bathwala kamama ngibona kanqamuka ukuthi hawu uhambe kanjani khona usufika wena kanje ngashaya ngisho impahla zami khona. Isangoma noma inyanga endewe uyini? Like angazi ukuthi ngichaza indlela kodwa cause ngingathini abanye bagqoka nemhlalo nani yena nje ugqoka ingubo zakhe kodwa ekhanda ufaka ibhayi ekhanda mengabe mabafuna omunye umuntu ezekuyena mhlawumbe ezogezwa ezohlola ezofuna mhlawumbe leyo mbiza mhlawumbe noma leyo muthi mhlawumbe ufaka ibhayi ekhanda afaka ibhayi emahlombe mase yahamba mhlawumbe esigodlweni sakhe ayomnika into leyo asuke edinga leso sikhathi mase yabuya futhi aphinde akhumule abuye abe njengomuntu esimaziyo. Ngibuza lapho nalo ngoba ngifisa ukuthola le part leyo ukuthi uma ekwazi ukusebenza nomjovo mhlawumbe ukuthi udokotela noma inyanga noma isangoma is qualified ukuthi akwazi ukuthi a-inject abantu yabo ngamakhambi lawa aphethe phela odokotela aba-qualified for ukuthi bafundise ukujova umuntu. Let alone lokhu kwethu-ke ey'nganeni zethu esiyizalayo nezala nazamaphara lawo sesibona seyijova nawo meyijova ngama-drugs yabo. So bengifisa ukuthola-ke i-differentiation between lokho ukuthi uyini kahle kahle yabo ukuthi ngabe uyinyanga noma uwumthandazi noma uyisangoma noma mhlawumbe unaso ngoba phela iy'nyanga zamanje sizabizwa ngodokotela ezina ngizabona izangoma zakhona banedifethi abathi bawodokotela because baba namakhozi abawenzayo but kuleyo ukuthi-ke usuyajova leyo ukuthi umjovo wezinja wayemqhamukaphi emise nani umjovo? Umjovo wayawufaka ubisi nje lophuzwayo nomunye umuthi ukuthi umuthi phela ngubona ukuthi wabhala ukuthini noma umuthi okanjani kodwa mina ngabona yena esemix esenginobisi phakathi esengimixile kwamanzi. Khona izinjana egcekeni? Yebo zo-5. Izinja? Yebo zo-5. Beyijova izinja? Yebo kuthiwa ziyajova izinja zakhona. Futhi kuqhamuka lokho lokuthi mhlawumbe ukuthi wakujovayo ngoba wazi umuntu ejova umjovo nawo ukuthi wawumkhulu isiqophelo somjovo. Yebo ingakho ngithi shuthi owezinje ngoba yakho umuntu esengambona mina ejova khona nje even egcekeni lokhu engafika khona oyedwa ngisho kubona ukujova angaze ngibone umuntu. After-ke usuweqileke khona wazafika la ekhaya bakulekelela-ke mhlawumbe ukuthi-ke bakuthathe namseklinikhi namamsaphi? Samambisa kasi ngoba walanda i-ambulance ebusuku la.
Ekhaya? ngo-12 years. Sengigula ngiphelelwa amandla Ngoba wayesegula kakhulu lapho. salokho nje ingathi ngingacimela ngathi ngalokho ngilala kakhulu ngingavuki ngenze lutho nje sengiyinto nje. Emva kwensuku engaka ujoveni kuze kufike lesikhathi ukuthi weqe? Ngajova ngolesithathu last week angiqala lapho ukujova kanye nje kuphela kodwa kwakulesithathu last week. Ngajova shothi bese kuphela isonto mhlawumbe no 3 days or 4 days ngase ngeke. Ubuye nini la ekhaya? Ngibuye ngolesihlanu. Ngibuye ngolesihlanu ekhaya. Ngolesine. No, Friday bengisegoli man. Ngibuye ngolesine. Ngisuka Empangeni. Because owafona uDeli wafona sasisuka Empangeni si-free. Angiwafika la ekhaya ngithi bezobona kuthiwa ngaze uyagula. Ngathi sasokulana ngolesibili wena ubuye ngoSomluko. It was Thursday ngisuka Empangeni ukuthi uMamsomo uDeli wafona ku-Thursday si-free ebusuku sibuye. Bese khona-ke ngifly ngegoli on Friday yabo. Udele fona ngosuku lokuqala ngase ngivele ngikhona ngifike ngalosuku ngalona. Yes, okay. So udokotela ke ngifisa ukuthola noma clinic bafike bathini clinic? Clinic abashongo nje sitheni bafike bangibuza ukuthi kwenzakaleni ngabachaza sonke istory bathi hawu inyanga enjani lejova abantu. Hayi seyiqala ngithina lento le base bathatha irazor bangisika ngerazor bangikhama wonke lodoti baphumile ngisoka amanzi abolile anukayo ahlangene nani aphuma negazi lami bangikhama clean base bangiklina kahle base bangishutheke ezinye into zovula ngoba wasenginembobo ngisho banembobo khulu into yakhe ithumba bangifaka ovolo base bangivala kahle bangivala ngebandage base bathena banginika ama-percent enhlungu bangifaka nedrip kathi bangifaka idrip base bangisika bangiputshuza emva kwalokho base bangivala banginika ama-percent enhlungu ngakusasa ngakodwa ngayekhaya base ngibuye ngizoshintsha amabhandishi bebona ukuthi kuphola kanjani. Badonsa? Manje emthambeni yakho nje ukuhamba umjovo wezinja. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi mina mhlawumbe bungahambi mhlawumbe bekumndawonye dethiwa kade kunethumba bekumndawonye kungahambi ngenze lutho. Phela futhi ngiyenzeka nje ama-veins akawafani nawezinja ngiyebo. Mhlawumbe uthawezana ngoba isirinje yezinja. Phela umjovo lo wezinja lo ngiyebo. Letha lona ukuthi yini ephakathi because asiyazi yini efakwe phakathi ngaphandle kobisi la kuthiwa kwafake nobisi yabo. But umjovo wona isirinji le eyezinja ngokusho kwakhe mawuthi isiqopholoza ngithi. Nawe mfowethu wavuma ukuthi awufake usibone isiqopholoza lesi. Ngoba lo ugula nofuna impilo. Indlela nami sangigule ngayo kakhulu so nami into mhlawumbe ngisuke mhlawumbe nyaka ngizothola usizo mhlawumbe ngisuke ngazi ukuthi kuzodlalwa ngami. So ngizothola usizo la ngempela. So umuntu mayethi akezame ukuthi ngikulaphe ngento ukuthi izokusiza. Nginazi mina njengomuntu enolapha showcase une-short yakhe lezongisiza yena uyakwazi lokho akadlali ngami. Wethe ukhokhelwa malini umelaphi lo? Sasingakhulumi lo ndaba yokuthi fanele ukhokhe malini. Wavuma sisaqala samtshela ukuthi imali ukusikhokhe asinayo in debt. Wathi yena ayikho inkinga mina angizwa mina ngizohlala mina kwakhe. Owesilisa wesifazane? Wesifazane umama nokhulile wesifazane. Wasa ngize kwakhe ngihlale kwakhe uzongilapha yena ngayo yonke indlela. Imali yokukhokha sobuye sibone uma mina sengi-right sengiphila sengisebenza ngisho ukusebenza. Okay, usemawodi? Yebo, usemawodi. Abantu basemawodi. Abantu basemawodi. Nawe libaxakwe zabo nje ngoba ziyenzeka lapha kubona nje akomawodi. Ziyenzeka, yebo. Siyazwena kakhulu sisiyabo nawe siyazilakho nokugula kwakho.
Yebo. Esithembayo nathi ukuthi-ke impilo izoba khona sisi yabo. Yebo. Ngoba nakho kwesenze nathi indathini. Yabo. Yabo. Yebo. Sikhona-ke la ngoba ubezwa-ke nina sithi ake senze-ke sizwa nje bese savela izolo. Awusasho ukuthi sizobuya namhlanje. Asibaqambile amanga yabo. Yebo. Yikho-ke sila namhlanje sibuyile-ke la ngokuthunywa kodokotela uKhoza-ke u-human plumber ngoba kalifundile lo dokotela dokotela i-human plumber is a homeopathy practitioner. Qualification yakhe-ke nje olapha nje abantu-ke ngamakhanda. Yebo. Ngiyobona isihlahla naso namaputshuphu thina bona abafundele ukuthi lapha amaputshuphu uma ngabe usigaya sifike senzeni emzimbeni womuntu banazo inyoni nje zisile ney'mbuzi zothanda kabi ukumsilinga yabo. Yebo. Ukuthi khona okwenzayo emzimbeni wey'mbuzi yabo njengoba thina siyidla inyama yey'mbuzi yabo. After kusibhaleleke siye samkhuluma-ke naye samkhombisa udaba lakho wesithi noyi shubula kuzofuna kuflasheke yonke nje ngaphakathi kwena ukuze likwazi igazi lakho nalikwazi ukuthi-ke linyakaze. Nawe ubelwa amandla nawe futhi uthe awukwazi ngendlela encane angithi usho njalo. Yebo, ngiyasongelana. Ngize ngisebenzise uchacho before ngiye e-toilet. Ngiyasongelana nje kakhulu. Kuzomele-ke wazi ukuthi uzogijima e-toilet. Yebo. Yes, silana nje nakho nje sokuphumilanga but siweke la indaba yakhe yaseNbeyond nakho tagethu ukuthi esikulethele-ke khona-ke i-prescription yakho le. Khona mineral plus la khona detox plus khona iron plus khona blood purifier ofuna kuhlanzeka igazi lakho khona all disease plus yabo. Khona-ke konke lokhu-ke kuyi-courtesy-ke kulezo 5,400 rand njengoba kunje yabo. Yes futhi uthulele uhleleni-ke athe sikulethele-ke ngiyabonga kakhulu. yes but-ke sizochazela ukuthi kuzwa kanjani-ke ibhodi leli lodwa lela thatha 3 ekuseni 3 ntambama yabo. 3 ekuseni 3 emini 3 ntambama wonke lawo mabhodlela lawo yabo. Bese wenza sure ukuthi-ke amanzi uyawaphuza sisi yabo. Uma sukuphuzile njalo after 30 minutes uzobe wenza sure ukuthi uphuza-ke ikota iglasi yamanzi yabo. Yebo. Imithi futhi yabo uma ngabe uzwa mhlawumbe kunokuluma kwesisu kuzobe kukhombisa ukuthi-ke emzimbeni wakho amanzi awekho amakhamba afuna amanzi ngaphansi emzimbeni. Yebo. Kahle kahle ama-herbs awukudla emzimbeni then uyiphuza ngisho udleni uma ungadlile awunankinga angithi yabo. Uma kukhona futhi enye i-medication esebenzisayo odokotela exabana nayo keep on taking that medication labweni odokotela angithi yabo. Yebo. But-ke wena ozoyizwela umehluko angithi yabo njengoba nisho nje ukuthi-ke lokho enhlaleni sibone esibizele khona nani nize nithinta thina kusho ngoba mhlawumbe nihlele nibone bese hamba khona ukuthi senzani yabo. Yebo. Angeke-ke sehla senyuka sinaso isizungu ngithi yabo. Yebo. Ukuthi esikwenzayo asikwenzi ngoba mhlawumbe sinesizungu but-ke sinobufakazi nesiqiniseko sokuthi la makhambi aphilisa yabo. Nabo futhi azokuphilisa-ke lokhu kokwakho akunozele kwanisa lapho komthandazo ukuthi abantu abadala ngabe yini asingene-ke lapho thina njalo asihlola siguli sikuletha amakhambi la wona usubona-ke nawo uma usu-right egazini ukuthi nisaqhubeka yini nilandele mhlawumbe lawo maphilisi noma lezo y'nkolo mhlawumbe nisho zona ukuthi kuthiwa abantu abadala yini ungasifaki thina lapha size ngalokho thina size ngalokho nje ukwazi ukuthi impilo yakho-ke ikwazi umzimba wakho ukuthi-ke ube namandla uphile yabo. Okunye nokunye-ke siyoniyokubona ngendlela nina futhi-ke ungakhathazeki uma iphele i-prescription ungathuswa i-price. Sitshela nje nani nokuze umehluko sibe futhi sizoni-check-a ngithi yabo because-ke ngoba le ento Beyond ukwelapha umuntu akuyona into ngathi uphuza amaphilisi ey'nhlungu funa phela iy'nhlungu manje yabo njengoba usho nokuthi egazini lakho sekunjani namathambo angithi yabo konke lokho kuzonda nejeni nawe angithi yabo up until-ke uze-ke urekhave fit emzimbeni. Ungazibongela-ke sisi-ke ukuthi-ke impilo yakho lokugcina nakubona-ke abakadlala le-ento Beyond udokotela uKhoza. Ngingakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi isicelo sami namhlanje siphumelelile nikwazi ukufika nami nizongibona ningisize. Ngiyabonga kakhulu nalokho eninginikeze kona. Ngithemba ukuthi nami ngizoba right.
Sisiwakhe nomama wakhe. Yebo, siyabonga nathi kandalo enhle. Siyathemba ukuthi kuzomsebenzela. Sesiside lesikhathi egula. Asithembe sezoba ngcono manje. Siyabonga kakhulu. Yebo, cha. Sikhona ngane zakwethu-ke. Uma-ke usidinga thina-ke abakathulile akunankinga nje. Ikhona inamba yethu. Le namba lethi 0677899302. 0677899302. Kanti khona-ke inamba yakandalo enhle and beyond. If nawe kufisa ukufaka i-order lakho mhlawumbe ngokwazi medication esuke uyidinga ngokwesifo sikuphethe enambeni yabo ethi 0615856964. 0615856964. Nawe uthi ungephi-ke uyakwazi ukufaka i-order lakho bayakukhoriyela. Nawe uthi ungephi nezwe ikhoriyela bakuthatha 1 to 5 working days. Inamba yokuthi nano-WhatsApp ngiyaphinda na 0615856964. Inamba yakandalo enhle and beyond. Kanti nathi-ke uma usibona-ke likhona-ke iyasho lempilo iyasho lethemba ngaphandle akhona-ke iy'namba zakandalo enhle and beyond nezakathuleni. Ukhipha ifoni yakho nje ushuthe ngaphandle lezo y'namba ngoba mhlawumbe uzoyidinga kusasa ngoba nawe mhlawumbe kukugula okwanoma ubani ophila ngaphansi komthunzi welanga. Nina-ke Mduduzo kaMkhwanazi kanye nethini yonke yakathuleleni ngapha eNanda la sikhona sithuna bakandalo enhle and beyond sithi nje nisale kahle emakhaya.